Kune video ke esiyenzile izolo la uNkwale-Nkosi khona uNhlanhla Mkhwanazi ekade enomhlangano nabo association balapha eStenga kwaDukuza kanye noMaphumulo. Kule video ke enye zezinkulumo ezivelile lapha zikuvelile ukuthi uNkwale-Nkosi uthi hayi le ndaba le yabantu abaqintshelwa ukuthi bathole lift batshela ukuthi fanele basebenzise luphuhlobo le-transport nabantu abehliswayo ezimotweni uma ngabe befike ngemoto abayiqashile. Kuningi nje akushilo wathi kuzofanele kuphele. Uma ngenjalo uzolula isandla abopha abantu abavalele futhi nabanye inkampani avale ngisho association map. Kusho uNkwale-Nkosi ke lokho bafowethu nganza kwethu akushiwo ngenhlokohlela. Futhi ungakuthola utholakala kuyo yonke inhlelo zokuxhumana zemedia ayona into esukele ekhanda lami. Unabanye ngabafowethu abalandeli benhlokohlela abasembonini yamatekisi bahambile ke bangena lapha kuma DM bacela bathi hayi inhlokohlela sicela uyehlise le video iyasilimaza ndoda. Akuzukusiza ukuyehlisa. Akumina ngedwa obeyilalela iNkwale-Nkosi ekhuluma leyanto uNdongo. So baningi abantu lento isho ukuthini fanele siyilungise. But before siyilungise fanele siyazi ukuthi yini yenzani kwi-customer lalemboni le elikhulu. Abantu ke bakhombise okukhulu kujabulela leya nkulumo leyana. Bakuvezile ke bebonga. Mina ebengakuphakamisa ke njengamanje ebantwini labo ukuthi hayi ake siveze yebo abantu abake baveze izehlakalo esike zabehlela empilweni ezibandakanya imboni le yamatekisi ziningi bafowethu asikwazi ukuziziba. Abantu bayafisa ukuyiveza la naleli thuba abantu lokuthi niveze la inhloso enkulu ukuyikhanda le industry iyona kuphela into esinayo ezumuntu omnyama. Kufanele silungise akubona bonke association abenza izinto eziphambanayo necustomer labo. Khumbula ukuthi labantu bahlukumezayo ibona ababeka isinkwa ekhaya. Ilona customer lakho leli. Kodwa icustomer lakho alisekho happy, alisajabule ngendlela eliphatheke ngayo. Linikeke ithuba lixoxe lento le futhi linike ithuba lokuthi lizame ukukulekelela ukuza nesixazululo kulezi inkinga ezivelayo. Njoba ngishilo nje ukuthi akubona bonke association abaphidayo. Kunabanye abarana kahle kahle. Mhlambe bangaqala ukwenza ama exchange nalabo association bahambe bawubukela. Uma ngabe abanye bethu la bebaveza labo association bathi hayi mina association wethu usebenza kahle kabi sibamsene thina kanye nabantu ababanikazi bamatekisi no driver bethu. Abaphumela abantu obala asikhulumi ngezinto ezimbi kuphela asikhulume nangezinto ezinhle. Abaphumela abantu obala lokho kuzokwenza ukuthi labo abagxekwe kakhulu bayinike ithuba lokuvakashela lapha ukuze bafunde isitayela sokusebenza lapha. Lemboni imboni ekufanele ngabe icebe kakhulu la emhlabeni. Kodwa manje kunamaphutha amancane enzekayo. Kodwa ngiyacabanga ukuthi ngokuhlangana icustomer kanye nomnikazi umsebenzi kungenza ukuthi kube nomehluko. Nala ama-customer ayibona engasekho ematekisini angabuya ngelikhulu ijubane. Angicabanga ukuthi khona futhi umuntu la eSouth Africa ongakaza ayigibele itekisi. Ngeke uyizibe noma ngabe unemoto uhlala ube nezinkinga ubuyele kuyona le tekisi. So wonke umuntu ohamba lapha endleleni uyicustomer lakho. Noma ngabe yilakho as association kodwa umunye association osoduze nawe. Asibuye sizovenda la. Asibuye sizokhuluma zonke lezi stories zehlakalo ezake zasenzela. Ngiyabonga. Hlokohlela la.